Select Africa TV update igama lami ngesinenhlahla ngiyanibingelela udaba ke sophathelo live but kusike enabathandi bakaMaskandi amabomba azobeke ebheke kwamasho section E emahobza car wash ngeweekend lapho ke insizwe esencane uLimit nala ongumculi kaMaskandi naye ezobe elontsha khona ialbum yakhe entsha ethi Danke sana kanti ke insizwe izobe ishiyelana inkundla noza kwabo khona la emculweni okubalwa khona inkosi yamagcokama uJaiva Zimnike untencane uduma kahle umzukulu umalahle usigwebo sentambo kanye nabanye abaningi ibhaleleke insizwa ekhasini layo la Facebook ukuthi impela abantu abaphelele khona kanti ke okuphindeke kwabajabulisa kakhulu ke abalandeli bakhe ukuthi ke engathi ialbum yakhe yokuqala la insizwa eyilontshayo masiqhubeka sibheka la umculi oshisa ikhotha kulezi insuku intokazi uMakhadzi yakhona la eLimpopo yona ke ikuvela ukuthi ke usesayine izivumelwano sika 120 million nenkampani iCocover engaphansi kweKicks Sportswear le nkampani yezimpahla zokugqoka nayo iqinisekisile impela ukuthi ke isayinile intokazi uMakhadzi nalapho ke eveze khona ukuthi ke bafuna iNingizimu Afrika nje ibe nemisiko yesportswear yokuqala nqa evela khona futhi ehlukile baze bayibona ukuthi ngempela ke ngoba lentokazi sisayinile nje bazoqhudelana nabanye bakwamanye amazwe omhlaba kanti intokazi uMakhadzi yena uthe izibusiso zihambisana nempumelelo yamaphupho akhe wathi uma isikhathi sikaNkulunkulu sesifikile konke kuyazehlela nje wathi ke ujabule kakhulu futhi kuyintokoza nakuye ukusayina lesi sivumelwano sika 120 million rands neKicks Sportswear kanti ke naseinkundleni zokuxhumana impela ke la intokazi iyatrenda kakhulu bayayibongela bayababaza ukuthi hayi kuyaqala ke lokho sethembeke ukuthi ke konke kuzohamba kahle uzongena ke lapha yayipage lethu ethi Select Africa TV ulike usubscribe uphinde ungene ku comment section yethu sizwe umbono wakho igama lami ngingusinenhlahla siyabonga.